Let's zoom in. Mphethe uNsika ke my co-host. Yeah. Yes, Baba. How are you? Are you okay? I ain't got feel of it. Yeah, thank you. Yeah. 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 Sikule episode ke la sisuke khona sibuka izinto nje ngeso lethu. Sithi zoom in ngeso lethu sibone ukuthi izinto zimi kanjani ngendlela yethu. Ukuthi wena uyibuka kanjani ke okwakho lo kodwa nathi sizoyibuka ngendlela yethu. Siyabonga kubabzondo sasupporter wezondo multimedia igama ngosandile wamkhulisi umvela yasebuthandi. Yeah, so cela nje ukuthi ni subscribe and share and comment. Ni like siyabonga kulabo sebe subscribe nalabo abaphushayo. Siyabonga kakhulu nalabo abasherayo. Si live ku TikTok njengamanje. Sanibingelela ku TikTok. Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Tsika. Yes, Bhuti. Yeah. Yeah, Bhuti. Ngiphethe kahle weekend. Bengiphethe kahle weekend. Ngiwa ko Durban July. Phela thina siyakembula. Siyakembula zina. Wa ukembula lo bahasha. Amanje. Isuke eningi imali nge Durban July. Total nje 5 million iwina. Oso Total 5 million. Uba winile nkojo. uJoseph Masunyane kodwa ilokhuzana ihashe elwinile Winchester Mansion. Igama lehasha Winchester Mansion elina 4 years. Ihashe lineminyaka u4. Lineminyaka u4. Elu4 years, yes. 4 years old. Kodwa ihashe fresh phela. Ilona elwinile. Awukwazi phela ukuthi uzogijimisa ihashe endala Alikuhashe seliphathwa abadolo. Kufunakala. Lina 4 years nje ama reports ade ephuma. Kade umsindo ungelento nge outfit yasomiza engathi udlile umhlakalisi. Kuthiwa ufike phethwe. Ngibonile uqasha abantu thuvula amathuba emsebenzi kule weekend usomiza. Khona bethe bezombamba. Ngoba ngabo kajuku kathi umzimba omncane. Hayi ngeke ikhona. Mawumhlawumpe nje inyama isondelene namathambo. Kathi yakujimisa lapha. Wow, wambitoza. Esha 5 kg kapha la ngapha. Manje uyasaba ukungimemeza. Usabe ihlaza into abantu wazala kugcwele. Ihleli la ithi besifuna. Khulisa. Mkhulisi manje uyacanga ukuthi ayiphusha ayithi ayiwise uzohlazeka abayiwisa ngoba incane inkinga. Wasizoba ungcobo. Wasizwa. Yeah, so ayibekudingeka ikhondla khona. Bekufuneka amadoda ajimile adlayo ezokwazi ukuthi ezophatha inkosi yani ye-LGBTQ2+. Ngoba phela kufanele singavezi ukuthi ubani. Soze swabambe lama letters ngoba asamenyezwa mihla le. LGBTQ+. LGBTQ+. Lokho bona konke lo. Plus kodwa kadimusha nje. Musha. Athi inhlanhla lolu upgrade njalo. Aliyakhuli phela. Kufanele bongelo zoba skandi lezi evuselelwa njalo ziya-edwa. Umuntu unenda perform la kunamanzi amnyama usezolithatha lelo gama selingenile la selingenile utho perform emanzini amnyama. Hey kunenkonzo yomunye ubaba ekuthiwa umohlala bani umpostoli umohlala lo adenza inkonzo. Inkonzo hayi bengifuna ukuya lezi insizwe bezifuneka kule nkonzo. Angazi ibilaphi ngazi noma ibise Cape Town noma ibise East London le nkonzo. Lapha la amadoda bekuthiwa uyaya nje mawuzathi awuganiwe. Izenkonzweni uzofica intombi. Uthathe le oyifunayo. Seyakho. Sekuyeyakho. Inkonzo adihleliwe. Hayi bo leyakhonza ibinkulu. Ngisho umama beyekhethela. Mama no baba. Thina asiqale kumkhulisa ukuthi angangala umkhulisi. Cha mina ngizoyisihambile inkonzo ngizwe late. Kodwa ke ngokwakho wena uthini i-right land. Abona abafethu singayigxeka. Singayisupport. Sure. Kodwa ake sizama ukubheka ukuthi yini inhloso. Sinenkinga yokuthi eSouth Africa siyakhala ngama single parent. Sure. Siyakhala ngezingane ezikhula zingenabo baba. Omunye umuntu okuqala ayikho into ebalekile uNkulunkulu uhulumeni inkampani eziningi umuntu kulinganise nje umuntu onomndeni enkampanini eziserious akaholi njengomuntu ongena umndeni.
Yeah. Futhi ingqikithi yalenkonzo ukwakhiwa komndeni. Asingabi abantu abamelana nezinto ezinhle ekutheni kwakhiwe imndeni. Mina ngokwami kodwa ngibona sivele kanjani. sikohlangana nje kuthiwa sukuma ukhethe Phela kodwa ngani nemchithilo umuntu kunjani yebo uhlazeke ebandleni phela angani tata ndiyamfuna umyeni kodwa hayi phela enanceku asingayi enkonzweni Yeah. mase ufica uMamkhize mase ufuna ukuthi uzothatha uMamkhize bheka nawe ilevel yakho ukuthi uNkulunkulu uMamkhize uyathi uMamkhize ngoba uMamkhize na uyifunela injinga eziduze kwayo inkingi leyo ngiyabona ukuthi lento iyamosha ngoba mina mangabe ngimthandile yena engangithandanga sengihlazekisa umthanda kanjani umuntu ongeke awu phela akazi ithi into uma kuqala unemizwa intombi wawubheka ekhaya ukuthi nizokwazi yini ukuthi nikwazi nihambe noyikhokhela phambi kokuthi ulale nayo nini ngoba phela kwakwazi ukuthi intombi eyitshitshi iqala hayi lapha bengekho bekhona ngizama ukwenza imizele ukuthi phela indaba yemshado iqhamukapi indaba yemshado ukuthi iqhamukapi imshado iqhamuke ekutheni iqala kudala umuntu nomuntu
nje mfethu thina yena vele umusician utalented Yes, lampana yes, kakhulu yes. ahlale ku music mase ehleli ku music manje inkinga nje wasizikhuluma manje mawuthi uyamtshela uyakulwisa awazi lutho wena awazi lutho unodlame manje beyonzana into egagasini bengayeli kuyophusha mhlambe le ngoma music hayi umusic siyawuphusha kodwa la le story Asali. asihambisane kanje kodwa vele uthi wasiqale ehholo eThekwini kukhona listen to my story uthi lapho wabona ukuthi kakabe ngiyakutshela uthi ku-platform platform iyayivuma ukuthi kade kuyivuma same story kwigagas same story maye ngabizwa ukhosini wakwaye Uzosplit. abafuthi njengoba umamzanele mbokazi ebhizi lezi izitori ezithanda uba usizi kanje Yebo. mhlawumbe uzoya uzo ayi lapho uzokhala ke lapha uzovela Khala akhale kakhulu. again mhlawumbe ucathi iyovala isho ukuthi akubuya kancane Hawu. uMqapheli uyakhala ugatsheni fanele aqaphele ukuthi ngoba phela naye uyafisa ukuthi akhe umndeni wakhe Yeah. angafuni ukuthi umndeni wakhe istory akusona istory awuphinde futhi umndeni wakhiwa ngenyembezi yabona ngoba manje sizoqhamuka thina sikunikelele sithi nayo imoto bese yakubuza ingane yakho ukuthi wayithatha le moto yabo yena yebo babulawa kodwa iqiniso umuntu nomuntu la kuthina unosizi lakhe impela othola ukuthi mawulixoxa Yes. omunye umuntu yabona kuyamthinta ashaya uvalo uthi hey lo muntu udlule la kanti yabo yes waye ufuna amatoho egoli ufuna amatoho egoli akaphindanga vuya wahluleka ikhumbule ekhaya lutho umaka buyi sithi hayi sabe story sila ngingasixoxa mina ngasixoxa umotivate abantu Yes. ngisixoxa nje ukuthi ngikhali ukhali inyembezi inyembeza awu ngeke hawu kodwa ngani yama uyazi yabhlungu lento umntana uyajabula ama bemzwela awuqala phansi ajabule Kanti- indoda ejabulela ukuzwelwa idatshukelo bese yajabula kanti izwa olokhuzana obaba ulokhuzana uSolimahlangu mekhuluma ngestory sakhe uthi uma wakhe wa rape Kwazalwa kodwa yena. wazalwa yena lokho akumvimbanga ukuthi Njengamanje- abe lento ayiyona maye usuke edlula Yeah, futhi leso akahleli. story futhi hayi ukuthi kwavela iplatform yasixoxa hayi ngathi futhi mina ngokumazi ngasazi kanye lesa story yes mhlawumbe uyasixoxa kwezinye indawo kodwa akuyona into ekuthiwa nje hayi ukhuluma njalo njalo akadumile futhi ngalo mayesixoxa usuke edlula Yes, akadumile emotivate ngayo. esiza abantu ngoba kahlahla izitori nje siwezizela ukuzosiza abantu singakusiza wena mhlawumbe noma sikulimaze kodwa khona omunye somsebenzela yes yabo Ngami. yabo nje kade ngizwa nomunye ubaba umfundisi la inginceke kahlahle ikhala ngokuthi kuyena umamzanele yes kade eshilo isho yakhe eshilo kusho njalo kuthiwa eshilo ekhuphukele eshilo uyakhala ukathi lenceke le kwathintwa unkosikazi wakhe ethinta umfana kaMfundisi omnenebula ngelokho nje unkosikazi wenceko yebo uthintwa umfana kaMfundisi should bebe close phela ngenxa ukuthi uclose nomfundisi Yeah. yabo so somehow usho ukuthi sebe yabo sebe into eyodwa Yeah. yabo kanti lo uselala nomfundisi umfana kaMfundisi umama umfundisi not umfundisi wena njengoba uyinceko yeah uma ushade ebandleni thizeni Yeah. bese umfana kaMfundisi asike sithi umfana kaNgcobo avela lale nomkakho wena uclose nomfana kaNgcobo alale nomngamo yeah ngikhonza ndawo umkakho akubhalela incwadi axolise uthole nje ngencwadi axolise athi le story ungasizwa ngomunye umuntu usizwe ngami ukuthi mina sengilale nomfana kaMfundisi sekwenzeka iphutha yabo mayifunda le incwadi umamzanele uyasho ukuthi kwincwadi le yasuke ifunde uthi Yes. hayi angisho ukuthi ukukholwa kukho so lokho engikwenzele kube yimina so insindisa abantu bangayidoubt nawe ungayidoubt but mina nje owenza iphutho obe umama yes uyena wayibhala incwadi wavuma phela wayibhalela umyeni wakhe incwadi exolisa ngalento akuthiza kuwena le ncwadi inkosi yami ngiyicabanga lento nje ibhlungu kodwa phela egcineni uright umuntu eme acknowledge amaphutha akhe yes cabanga ukuthi ezinye izinto ezenza sike ukuthukuthela kwethu sikuthathe senze inqumo errong
ukuthi abantu esuke sibathukuthelele ngiyangikholela ukuthi noma kuthi wrong kangakanani into ongenze yona but mozo ngitshengisa ukuyisola into engizoresponda ngayo izobe isinakho lokho ukuthi khona ukuyisola mhlambe bengiyithembisa ukuthi ngizokushaya ngomkhonto kanti ngicine sengishaya ngesiduni sesibhamu yabona ukuthi uhlale 4 years engatshela umuntu kuyindaba yabo bo2 kusho yes babe igcinile egcinile emva kwemtsheli wathi uyamxolela uthula ubaba wamxolela wahlala naye wamlando mama wathi hayi kulungile akunankinga siqhubeke buka umama utshengisile ukuyisola wakhuluma kahle wena kuba bekuwena buzowenza njani unkosikazi wami ngiyobe ngingathathile umuntu operfect nami futhi ngizobe ngingalindele ukuthi athathe indoda eperfect sure ukuthi acknowledge ukurong bakhe kukodwa lokho khona into eyoyithinta sesike sajola basifebele but bakwazi ukuxolisa ngenxa nathi hayi mina ngoba ngindoda yepeace ngakwazi ukuthi ngikuxolele kodwa inkinga esikhona ngisenayo trust umbuzo ke kunkosikazi wakho wenze njani kunkosikazi wami angina choice ukumxolela ngoba ngilindele ukuthi nami ngixolele ngelinye la kodwa vele uqhubeka nikhonze ebandleni soqhubeka sikhonze ebandleni soqhubeka sikhonze uNkulunkulu angani uma ushada kusuke kungekho kusuke kungakuvumeli ukuthi shada angishadile olalela abantu abaningi abashadile bakutshela ukuthi mabezoshada isimo suke singabavumeli ukuthi bashade izinga lokuhlaseleka kumoya wemfebo nokuchitha lusuke luphezulu ngoba basuke bethatha isivumelano sokuthi bahlanganise into usathana angayithandi sokubuka ukuthi wehlisa umoya kodwa iBhayibheli liyala ke vele ukuthi ungaqhubeka naye mangabe esefebile ayi lithi ingakho ungafunanga ulikhothe ekuqaleni ngoba siyakhuluma nje lithi azakone ka isikhombisa kodwa kokuphinga ukuze ukwazi ukukhipha isahlukaniso naye aphinge ka7 times hayi phela la lisho njalo ukhipha kulungileke uphinge kangaki ke lo hayi phela ulale kangaka uvume kanye kuwena but uphinge walala asazi ke lencwadi akithi ke ubuzi loyo so uzowazi ngani ukuthi waphinga kangaki cha lokho okwamanje iphutha livele njengomuntu olenze kanye ukuthi useka ngake hotela asazi ukuthi uyeka ngake hotela yena uzokutshela nje ukuthi cha sasondela ngasi ngiyalingeka sagcina sesijola hayi ukuthi sagcina sesijola uma senijola shuthi ningalala more than 5 times but mina ngizobona ukuthi okay shuthi ungifebelile wangijithela nomuntu oyedwa mawungijithela nomuntu oyedwa ngingakwazi ukukuxolela ngoba inhloso yami ukwakha ngithole vele umdliwa kade wayedliwa angishadile phela nomuntu ongayazi lokhuzana umuntu osukelazi vele kodwa uthola ukuthi for 3 months isikhathi umqaphe mayithi ufuna ongakaza athinte ufuna ngakaza kodwa alindele ukuthi uzofuna umunye ugwayi ngelinye ilanga kuyo ukuthi ukhule kangakanani yes kuya ngokuthi ukhule kangaka but uyofuna umunye ugwayi wangaphandle ngoba isikhathi esiningi sesiyazazi izinto zangaphandle yabo abanye siyabavuma sithi bashaya umnandi umakhipha lengqaqo omunye umnandi mekhipha lengqaqo yabo ngoba sihambe yonke indawo ingakho iphuthe lenzakalayo ukuthi uSathane usesivumelile ukuthi size sithi thina shada usumdala kanti lokho kuyakulimaza ngoba ufike emshadweni uthini ngesithembu kufike esithembu wena isithembu esu6 kade esiveza nje ensukwini kulama sonto adlule hayi umfundisi ukuthi ngokwenkolo angizivumi ngendlela ahamba ngaso yena ngoba laba abazivumayo bekholo bathi akufanele ube in front ebandleni ushothi ufuna ukuba umina nje kufanele ube indoda nje ifanele nathi uyihlalele phansi ungabe umholi ebandleni mawuthi uthatha isithembu uma laba abathi bazivuma uma bethi basifundisa ngaso shuthi unala kuleso sifundiso akenze okuright isithembu usithathile kodwa kurong ukuthi abe umfundisi ku-right ukuthi asithathe but ku-wrong ukuthi abe nebandla la ekhulisa khona ngoba kahle kahle umoya ukuphinga lo awuchithe ebandleni
umoya ukuphinga ukhalela ukuhluleka ukuyigcina kumuntu oyedwa uzigcine kumuntu oyedwa lo moya uzothelela kubona bonke labazalwane mina ngasithatha ngalephi ngokuthi nje mhlambe walesho ethi yena awaneliseki kwesinye isikhathi it's not about ukwaneliseki but nje ukuthi ube never right yabo okay yeah because ama choices ayahluka khona into unkosikazi uzoletha kunye etafuleni bekhona uzoletha yabo hayi sipha ungalunga kodwa wena vele wawusifuni impilo nje singamsupport hayi mina nje personally isithemba ngisifuni ngusandile nje wamthemba yabona uma ufunda umlando yabona labantu benedrama eyedwa yima ngikutshela mina vele ke isineke isona engenazo so kuzoba nzima ukumelana nabantu abawu4 abayisikhombisa join na 6 again so udinga isineke leyanto osiphahla mbangalunga nani hayi mina ngeke ipatience yami ngeke ipatience yami lo yedwa oyedwa kunzima koyedwa hawo ungeke kudinga into eziningi uzothembeka kanjani kubantu abawu7 yini ozothi uyithembekile kubantu abawu7 bathi bane yini ngizancinza abantu baphinde babe nezancinza abantu bawuSolomon hayi leyo into engekho leyo into engekho leyo yabona uma ufunda umlando incotho khona umuntu uvale mawufunda umlando wamaNazaretha ufunda ngobaba ubaba uIsaya umqalo wendlela bazothi usuqalileke ngikanti ngithanda kususa uchuku lapha manje boyiqala kanje inkulumo yinhle cha ngizokhuluma into enhle bandla ngizokhuluma into enhle bakwethu umqalo wendlela umlando uma ufunda ichurch history imveza enasi isithembu kodwa eshone ngasenaso esenazi ingane futhi ayizalele esithenjini kodwa eshone ngasenaso uma ethola ubizo lolu lokuthi aqala indlela ebese naso vele mase efika obizweni lakhe mawufunda ichurch history ithi wabuya wahlala nawo phansi amakhosikazi wathi amakhosikazi ami unkosikazi uyedwa ngokobizo lami olungivumela ngimthathe uyedwa futhi ngoba nina senginilandile senizohlalela la ekhaya ukuthi senihlalele izingane kodwa mina mangikhombisa unkosikazi wami ngiyokhombisa umama uNdlunkulu lo yedwa nina ngeke ngisanibuyisele emakhaya ngoba vele seninengane zala ekhaya hlalana kodwa amaNazaretha angayiphika ke leyo hayi khona emlandweni yazi ngithi bangayiphika abawufundi vele umlando abafundisha ihlabelelo zakhona bona basho vele abayifundi bashumayela bona ngentshumayelo yomunye umuntu yabo abashumayela into abayifunde phansi yabo bawazi umlando wabo yes akunjalo most yabo futhi abayifundisha ihlabelelo abayifundza ihlabelelo zakhe umqalo wendlela zicishe zincike kanje eBhayibhelini zincike kanje ngoba akamkhiphi uJesu akamsusa inhlobo uJesu kodwa amaNazaretha lawa ashumayela ngezinye intshumayelo hayi ke laba ashumayela ngezinye intshumayelo bathi uJesu umJuda bathi uyiJuda no hayi anganibe ngiveza injalo shuthi yabona nje indaba yesithembu nobizo nxa senkonyana asiphindele bekithi ngisike lijikayo ukuveza ukuthi yabona isithembu sihle mawuzokwazi ukusimela kodwa isithembu siyinkinga mase uthi si right kubanikazi baso asingasichithi kubanikazi baso si right kodwa ngeke uhola abantu abangenasi isithembu wena uphethe isithembu uzongadvise nginomfazi oyedwa lento ishoyo nje mawumfundisi yabo ngoba obvious uzothi indoda nendoda ayikwazi kuba nomfazi oyedwa izobe ithi ingqondo yakho akwenze kulale nomuntu oyedwa uma umuntu wesilisa so obvious uzobe ngale muhleli namadoda uzobe wa encourage uthatha abanye abafazi yes kunjalo ngoba wena emqondweni wakho nokuthi akwenzeki umuntu wesilisa lale nentombazane eyodwa iyonto ekwenza usithatha isithembu phela angithi so ngoba umqondo wakho uthi umuntu wesilisa iqiniso lithi yebo kuyenzeka kodwa mangabe sekwenzekile wafika la ekutheni wena mina ngifuna ukulala nomuntu oyedwa ingqondo yakwazi ukukunika leyo nto ulale naye ngakho ufuna mina ngithi ngokwamshela umuntu omhalelayo
ungamsheli umuntu ongamhaleli ngoba iyona lento ezokwenza ukuthi ugcine manje ucanga enye into funa umbuka na ubona yonke lento ekwenza uvuke uthi ya manje uyasuka wena wenzani ushela isimilo uthatha isulumani into embozile ngapha washela isimilo uyishela ukuthi ambona la abantu lali yelimuzo banemthetho phela abahlanyi lapha cha vele wamisa abantu lemgaqeni lapha ingane zakho nikakho zinezikole zabo ngoba banemfundiso zabo uthika-ke ngoba sikhuluma ngalo muntu ke nje basikhuluma ngalo muntu ke nje asisho ukuthi waye wrong kodwa wasuke intozane ekhubazekile engayiboni yena asisho ukuthi waye wrong ukuthi lentazana ayikhubazeke basemtshela ukuthi hawu hey umama uthe ukuthi uthi wahlala umbuka Jawe sangu wathi unkule kodwa Tanzania ayiunyube nayo ayikakhulumi ayivela ungazi nje ukuthi uthini simhlasile simlindisa uthi mhlawumbe saphumile awazi ukukhuluma uthi nale ntombazane ekwazi yaqonya nsika hayi cha hayi sijabulela ukuba khona la ekhaya sixoxe kamnandi yebo nje ukuthi sithandana nobani sibandakanya nobani okwethu lokho ayisangena angeni hayi siyangena yazi bengibuka nje ngibuka izitori nje za TV nje manje istory ngazi ukuthi sithanda uba nalo uhlonzana siyabukeka simnandi ilento umkhokha cha une story simnandi storyline sakhona ngiyasithanda cha sona istory kodwa mina angisilandeli kakhulu kodwa nje nami ngeke ngisibone istory sakhona si right istory kahle kahle sifuna siphume manje yeah yasiqedwe nje hayi uzalo mfethu hayi hayi ngithema ngilibuka izolo hayi uzalo mfethu awuzalo dlala ngayo okambe hayi ngeke phela ngena istory sabo so SABC 1 hayi kodwa mfethu awungeke sekutshintshile mase kuedu ubukhosi man yabona kuyana nto ukusebenzisa ama camera sure ikhona lento ethi mhlawumbe ustika kuma camera amadala sure yabo sondeza umbhobho yona ikenge yozalo le yona ikenge yozalo yena ikenge yozalo ukuzifonela uzekela ukuthi yenze kuthola ukuthi ungagcina uxabana nabantu ngenxa ukuthi usebenzisa 3310 yeah nangu ex usebenzisa iphone le ama smartphone wena yabona ubuhle be 3310 yeah smartphone awumboni nobuhle xabana nogogo bathi awuright lokubhopho yeah no nalabo ba SABC 1 uzalo balithanda yabo mfethu kufika kuma page ba comment ubona yabo le wakhipha khona unkunzi 4 million ekhokhweni that no wayeka it can't be akuphuma 4 million hayi ugel lophile brand hayi lokho nami sengeke ngabuza wena bekhuluma ngakho ukuthi mina ngikulibuka buka kodwa kuyesikhashana ngilibuka uba uthe useyahamba khona uthe useyahamba unkunzi kungenzeka ubhaliwe kuma page cha kodwa kungenzeka ngoba izolo bakhanda ubukhosi lo lukhanda itulo lokumbulala yes ngoba ngiyakhumbula lo mama emfoni ezama ukumfonela lo wangamthola mamlalo umama hayi kuyenzeka angilibukile izolo angilibukile izolo ngifuna uqamba hayi kuyenzeka ngilibuke akithi ngisuke ngifuna ukubona ukuthi ukhona nomehluko mangifika into yokuqala engishaya idialogue hayi dialogue yabiphuka bafethu yabona idialogue othola ukuthi uyazi ukuthi abantu abahlala ndawonye ngeke bayikhulume leyo nto abantu abaphila ndawonye abahlala nje bevuka ndawonye endlini eyodwa khona into abangeke bayikhulume yes kuyenzeka ukuthi wena uvuke nomfweni ningabingelelani manithandile yabo ngekuthule kwenze asibingelelani
Ingxoxo iqala phakathi. Iqala phakathi. Hayi sawubona Yeah, so nje njani naye. istory nje sesiya kwistory vele idialogue yabo nje vele iyona vele ikubhore kokuqala. Yabo? Ba concentrate kakhulu ko line kune acting. Umuntu ufuna ukubamba olayini la ekhanda abagcwalisela ekhanda. Once ungenza leyo nto vele acting yaphuma ngoba usaba ukuthi wageja nje igama elithize. Already nje seyiphumile yonke lele. Kremile phela. Yabo? Ngoba khona ivideo iyasiza umdlalo ose behind the scenes. Yeah. Bayiqoqo. Baya creme, uyabona kuya creme. Ha? Ngithi uzolotshela nje ni focus bo. Ngiyamemora. Angithi ngangilalela umjida uzolisa xaluva babembuza ngaleyo nto. Wathi yena ka focus ko line yena. Uyadlula ko line into esuka ibaleke ni craft. Yabo? iCraft hayi ke bese kuba ke ilama extras ke lawa edwayo ke manje angazi mina laba abantu abangakwazi uact abasuswaphi lo nto yokuthi sifuna ama new faces kuwesi uma kwabantu abadala hayi ingcono makuthiwa abashana labancane basazokhula kusukela amakhehla amadala yabo kukhole genge egcwele la kumkhokha le yintshebe lezi hayi most yazi wafethu hayi abaphethe lutho singeke nje sikhohlisane yes lo siqamba amanga abaphethe lutho wafethu Dlalwa ngathi. Dlalwa ngathi. Hayi angazi ngiyabazi basodapha umusa ukhuluma into engayishongo angibazi basodapha Inhlalisuthi. Cha ngisani sagxile estoryini angeke ihlaze yombili ya ngithi benikhuluma ngozala yeah nakhuluma ngomkhokha cha umpopho right Abalandeli bozalo la. Ikhuluma ngoshaka nomkhokha mhlambe ukubuka ngifuna ukuthi siqhathe ukuthi kupho kumnandi yeah kodwa ngokubuka kwini ukuthi iresearch yalabantu boba u2 since la bekhuluma ngamaJudiya like basifezela inkolo yakashembe zonke lezi zinto because singabaleka sithi akone ushembe kahle basifezela inkolo yakashembe Basifezela ngaziqamba igama amaJudiya lesokulaba omkhulu zonke lezi ebese sibuye ngala kuyilembe kushaka ukuthi obani abasebenze kakhulu kulabantu ngoko yes ngiyawuzwa ngokomsebenzi mfethu wase wokushutha inama props na yonke lento basebenzile makuziwa lapho nangokwa quality yama camera mhlambe ngathi nje lezi zinto zo o director of photography mhlambe cinematology bani lezo zinto enjalo lezo zinto ngicabanga ukuthi zisetshenzwe kakhulu zikwelinye izinga yabo I lighting konke lezo zinto ziseqopheleni phezulu but kwi selection yabadlali ikhona mina vele la ngikhala khona yabo kwi selection yabadlali ngokwe research angeke ngiqinisekise ngoba nama ngiphelele ngomlando wakaZulu ukuthi usukaphi yabo so angikwazi ukuthi ngithi istory mhlambe siyabheda ngoba iresearch ilento asazi ukuthi kusukaphi so lokho kusho ukuthi ukuze ucriticize le nto yestoryline ufuna ukuthola umlando ukuthi uthini futhi uthola kuyiwona hayi wawubhalwa abelungu Awubhalwa amangisi. Ngoba wawubhalwa amangisi ungasidukisa kwawona yabo but okunye nokunye mhlambe okunye kwakukhulunywa ku social media lokho ku romance nani kukhona lapha hayi ikona ke ngingakuzwa ke mina you know women on top Women on top. engathi kubona ngena ku Facebook angithi ushaka ubudlala ngesonto aveza isithombe salo baba labathi umfana lo bathi senza khona nothandeka lo wesibaya lo yeah Unandi. Kuno baveza isikhathi ngathi noma bebenza lentunja ucansi Olosho oqedile usheshe waqeda. ingena kuma comment ithi enye indoda hawo lo kazathanga ngisho 5 seconds ngoba bekuyimpi ngale kuthi ndabendala yabo sangena ukuthi hayi ngeke thina isimele le ndoda impi iqale yaphela engaqedi ngoba phela isummarize ngoba isummarize kusho ukuthi omunye uyithatha ngokushaya ngala Impi iqale yaqeda. Hayi ngeke mfethu vele ke mina ngokwecast abanye bakhona angangibeka kundimkhonze lo mbhemana nomngobo wakithi lo akamthembu hayi right yelo ubeyubala pha njengoba bemgwazile nje wasebukhosini bani bomthetho
Abalapha Onyambosa. unyamboso indodana kaNyambosa. Hayi yabo. But ke nje bonke labo abanye mfethu hayi cast right mfethu. Lokho nje singathini sithini I right enye yayo ayikho right. Enye right enye ayikho right. Bese kwakhole ke ngevele evela njalo istory esiyibonayo. Leyo genge ke abanye babo ayingeke. I-Chiefs Igilima ngeChiefs. Yangena. Isigilile iChiefs. Sisaxoxa ngele. Aliyekile. Hayi esiqedile ngelimi. Sesikule team yenu. Wena usabothana. Hayi mina ngisapoteza imnyama kodwa ngeke singakhulumi ngeteam yenu. Thina Yona besilindele ihamba phambili kulezi insuku. Sakhuluma la sikhuluma ngani. Sakhuluma ngeChiefs. Siyakhuluma. Yabona iChiefs. Yeah. South Africa ayivalile bafethu. Ukuthi mhlamba ngendaba ngokuthi sikhuluma ngayo. Igcwele indaba. Kusho ukuthi yona qobo ukuthi i-team ngempela ekhombisa ukuthi inkulu. Yeah. Yabo nje manje into etrendayo ke kwatrenda le Jazz le Chiefs emsakaphuma. Yeah. Niya straight kumthatha Bushbucks ya. Le Ikapa. Kodwa iPirates ikhiphile iJazz lokujima. Kuthiweni. Hayi phela nina. Phela nina into Umlomo FC phela iChiefs. Umlomo FC, Mlomo FC. Khuluma nina qala. Hayi, inini enikhulumelayo. Hayi thina shongo lutho. Engiltrendise ngoba benilwa nikhala. Asinendaba nathi. Belipushwa yini? Inini. Hayi. Kodwa belitrendiswa belipushwa. Thina sinaka indaba zethu siyahamba siya Spain. Madrid. Siyodlala eMadrid. Aphumile ama team esodlala nawo. Ya Kodwa sikho lapho. Hayi Jazz mhlawumbe lizoba lihle. Hayi mhlawumbe but lizoba lihle. Limbi mina ngoba. Hayi kusayilokujima. Hayi limbi kwalona. Limbi Elele umthatha Bucks. Kufana lelokuqala babajima ngalo. Akhumbula le namachofoza le. Ngikhiphela ibosha sangisisho. Hayi nakhuluma abakwethu hawo. Nawu inini nakhuluma qala la uzobhadla ejele ubest laba bembiza ngobest ulodge. Thole obail wayithole nini? Hayi. Wasiza faka indaba ya lodge le. Ifako wena. Cha wena uthi uzobhadla ejele lodge. Cha wena. Asike sibuyele endabeni yakho lodge since engathi angithi kwakulindwe isigwebo ukuthi yeah sophuma ngoJuly. Yes. Uyaphela isizini wasewathiwa sokhulunywa ngoJuly. Yes. So wena njengomuntu support iPirate nomuntu oyisilisa njengamanje. Yes. Uthini ngolodge njoba nje kuza endabeni yakhe yesigwebo mhlawumbe ufisa ukuthi ayingeke akaboshelwe ngaphakathi noma bengaphandle nje entweni kanjalo. Hayi ngeke mina mhlambe usengathola ifine. Akayona high risk ukuthi angabaleka wonke ama programs adila nenkinga ade nayo uwenzile on time wawasubmit enkantolo. Inkantolo izothi lezi zinto irelease iPirate release statement ngawo lodge usho ukuthi uhambile ama program wawasiza ama organization adila nabantu besilisa wayenza lento rehab yokudila nethemba yakhe. Yethemba yakhe unenhliziyo encane. So zonke lezi zinto zenzile. But mawuzobuza umuntu osupport Pirate kuvele thina sifuna boshwa. Mawuzongibuza ngokwelolo hlangothi lokho kuzosuke kucishe isenzo sakhe kumuntu obukayo ozoba sensitive athi kusho ukuthi sithi ku right ukuthi bashawa abantu besifazane yabo. But mina mawuzongibuza mina ngumlandeli wePirate ngiyamdinga uloche groundini. Ngamdinga futhi. Yabo. Azoqeda So yona inkinga yami ke leyo. But masingabuyela kuleyo ukuthi ufuna aphanishwe. Ku right kulungile mangabe kufanele aphanishwe ngaphanisha ngokwesenzo sakhe yabo. But yena before azafika ekupanishweni ngoba vele icase bisivuliwe kuye kwafanele ukuthi ahambe lezi zinto ezihanjwayo ngoba vela ngithi yavula icase waphuma wadila na ngaso sikhathi waphuma ngebail mawuthi waphuma ngebail emva lokho ukuthi uyaliqhubeka icala yaqhubeka. But mayisephumile i-team ngoba yona ibimdinga yabo ngoba yazi ukuthi yena ayiphathele yona i-team njenganalo miphi ke umsebenzi ba suspenda abanye abakususpend but yena kusho ukuthi icala lakhe ngoba thina sikuda ngithi usho ukuthi into ayenzile yayingelona ihaba kangako ngoba ukuba kuthiwa mhlawumbe wayenza into enkulu ngaPirate yathi hayi ngesikwazi ukuhlala nomuntu ohlukumeza abantu besifazane. But for the fact ukuthi iPirate yamhlalisa phansi yathi ndoda unankingane asikusize ngoba bamsiza nami ngasibona leso statement bamenzisa wonke lama program kuthiwa waqeda yabo. Then now sekuzophuma isigwebo sophuma manje ngoJuly ngazi nini imasizophuma isigwebo kodwa selimlahlile vele icala. Guilty.
yebo selimlahlile icala of which usho ukuthi already useyazazi ukuthi urongana nokubeka umuntu wesifazane esandla yabo kodwa mawuzo ngobuza mina cha ulothi ngimfuna egroundini mina ukuthi uzobe phuma kanjalo ukuzokwenzaleni mina ngimfuna egroundini hayi bafethu kuyanele ya wena ngokwakho kuthini ya ithini Chiefs ya ithini Chiefs mina ngizokhuluma njengomuntu umuntu wesilisa nomuntu othanda ibhola phela kule nto kufuna iphuma ukuthi usupportane yes awubuka umuntu yena siqu sakho yes engabe lento uyayenza into ayijwayele noma kwenzeke iphutha ngalelo la singeke afunde ephutheni lakhe ngoba nisho ukuthi ama program wenze yonke nami ngabona phela yes ukwenze konke ngiyamthanda nami Lodge ngoba PSN nje ngicabanga yena umuntu odlala kunabonke abantu PSN bazothi uzwana hayi ngeke ngozwana mfethu ngikhuluma ngestar uLodge hayi ngoba mhlambe ayi wayibona into ayenza hayi mawungayifaki hayi ngeke wakhipha wayatakula ibafana wayitakula bafana engayisho ngathi mina mabe mgweba bamtholela ifana aqhubeke nelento nje le career yakhe abe right yeah because ukumthatha bamvalele lapha ya hayi bambulala kakhulu bazombulala kakhulu akusizi ngoba ayena yedwa phela mayiboshwa egcineni kosuku baningi abantu vele abazolimala ngoba asazi bangabantu adependele kuyena yabo zikhona inkinga ezikanje eSouth Africa ezinvolve abantu besifazane into zakhona zisheshi kanje ukuthi zifike esigwebeni yeah why mase kuumuntu wesilisa odumile osebenzayo bona abanye badumile bayazenza inkinga abantu besifazane kodwa bona besifazane recently ulo SK Khoza wanza wagwazwa intombi yakhe noma yamenzani noma yamshale pheshe beyaphesha kwelwandle yamshaya into eserious hayi into encane la mfana ushaya ikarati kusho ukuthi wayiyeka wayeka ushaya ikarati wazoshaya iyawash yabona bese inqamuka imhlathi bese kuthiwa amadoda anjalo uyeke lo ukuthi imgwazile bazokuyeka yes yeah so hayi kuleyo nto mfethu kuronke akwenza kodwa ke ngokwethina ngoba siyamdinga iqiniso lethi siyafisa abuyele egroundini ukuthi ke inkantolo yomtholo iyothina sisesithandazela thina ukuthi abuye ngoba thina simfuna egroundini thina asamfuna hayi thina simfuna egroundini simfuna inga lento kanjani umuze ubuke le agreement yebo ama case awafani yes ayafana ama case uGreenwood washaya intombi yakhe yabo ifuna ukulana ngenkani ingafuni kodwa wavuna ishaya ingathi story sikanjalo then waqula icala yama suspend straight iUnited uthi angadlala isizini yonke namanje isikhathi esimtholile kuthiwa akekho guilty useyi freeman manje but into eyenza ukuthi angabuyeli lapha ibranding selimele branding because Adidas yamdrop sure imenu sponsorship sekufuna manje aqale phansi branding yemenuiteam ayikakazimiseli ukubona yena egqoka ijezi no Adidas mase yo represent ibrand yawo lapha ngaphandle so kahle manje uLuiswa abantu awu2 i-team plus no Adidas i-team yamdinga i-team yamdinga i-Adidas elwayo obvious that's why bavele bomsuspend ukuthi obvious ukuthi izinto ezingabi complicated kangaka yabo but i-team ngeke iwe ngomdlalo yedwa na if izokhishwa isigwebo mase bamgweba mhlambe kuthiwa akagwetshwele ngaphandle into ezoshaya ibrand yeOrlando Pirates yonke yabo ya uqinisile ya inkinga lezi zinto zama case akanje zigcina zikushaya ukuya phambili yes manje ku right kusakhulunywa nje uyoboshwa nanani inkinga mase ubuya khona ke ukuboshwa ya angakaboni ngathi ayimdropanga ngoba izolo begqoke ijezi lamantombazane netball lawa ama Proteas azoba ne World Cup so manje amajezi aba sponsorship uphuma so bayiqhokisa uLodge no yena kusho ukuthi into yakhe ibingekho serious kakhulu that is why uthola ukuthi sizothina simdinga egroundini iloko esikushoyo cha uLodge uzobuyela ayeyela awuzobuya ingane kakhoza le ingane kaIvan cha sikayivala kodwa iChiefs inomqeqesho omusha yes abantu bePirates nizizwa nenjani ngalokho thina ngalokho nina ke imbono yenu uye to support Pirates ibanje umdlalo webhola nomthando webhola usho ukuthi mina yes kwe Chiefs ngibona ukuthi mhlawumbe kade ngenza u1 no2 uMolefe Ntseki
ngoba siyakuyena Cha, lasibheke khona. ilasibheke khona. Asike sikhulume Lo wenza asangaqualify World Cup. Yebo. kuze kufike manje na ngisho ukuthi 8 mhlawumbe years. uyilande Yeah. phela asina Ya nje asengimoya ubandla iyaqhubeka. Yeah. angisho ukuthi uyilandele kude awuyivani summarize nje usho ukuthi Yena usebe kulo 8 years uneminyaka emingaka kwi-Chiefs. Unseki 2 years kulo 8 years. unyaka Shuthi iChiefs ina 6 Kuda naye ingenande. funa sibe check nothi support. Funa si check nanothi Uzomnyaka support wesibili, wokugcina futhi. I-contract yakhe Mhlawumbe yayuba sengasiza ukuthi usupport. efika. Mhlawumbe usupport i-Chiefs so usho ukuthi uyayazi kade ayilandela. Ngoba ukuthi usupport i-Pirate no support i-Vets. Ayingeso walenkinga. Halo ababa uma bechaza umlando wakhe bewuthisha wasuke kube nothisha wahamba wayenza i-coaching mesuka kwi-coaching wazocoach Uyisusa nje lento e-high school ekade coaching anze isikole mhlawumbe. futhi ayisusa high school nakhona edlala ama tournament amancane asazi noma bewina kodwa kuma record akekho coach libafana yini uyicoach libafana for 9 games Nawe yakho ya. uyicoach for 9 games saluza World Cup wadraw angangeni lapho ukuthi wadraw kangakwadliwa kangaka kodwa unawo amawin amaningi kwibafana iyona team asekayicoacha no under 17 we squad sase South Africa ngobe sezocoacha iChiefs Angeke mfethu mawuthi ke asibeke imbono yethu nje asabalandeli bebhola hayi kube isinqumo esingekho la bese sithukile thina niletha lo mbhemu lo unapi bese sithukile umlungwana angifuni qamanga bese sibona ukuthi sizobanga ke manje ngoba irecord lakhe lihle la ebuya khona nani futhi bese nijabule yabo coach oqeda so kuwina mina ngokwami uyazi ngakufonela ngikubuza ukuthi umuphi kongcono uzwane noNtseki ngoba yinini abeniba ngumsindo nithi uzwana akahamba kunjani manje sekulanda uNtseki so ke ngokwami ke mina cha uzwana ube right mfethu ngoba yena bekade simbona ukuthi ufuna ukwenzani ngeChiefs yes mhlambe ke singahluka ngembono ngoba umunye uzothi hayi egroundini ubekade iselection yakhe ibheda but masingakhuluma ngabafana ade bazama ukubalungisa ebakha leyo nto ikutshela ukuthi ubefuna kwakhe iChiefs mhlambe ezocompete mhlambe after 3 years kusuka manje kuba i-team ecompetayo benevision yes so naye nemali bebemnike yona kwi-Chiefs iveza ngokusobala ukuthi leyo nto bebeyi-understand yabo ukuthi uzobuilda right ke umunye uzothi team enkulu iChiefs ukuthi ungabuild but ke yena phela akulona iphutha lakho ukuthi uyifice after 8 years ingathathi indeba akanacala uzwana so yena ufike yena azi ukuthi ufuna ukwenzani ngeChiefs and iChiefs masingakhuluma ngeChiefs ibinebhola right mina ngokwami inebhola elihle kulama game ebiwadlala nePirate ibidlala phezulu ngomdlalo bidlala kangcono ngokwebhola ngoba ibinebhola elinespeed ukuthi ibhola layo bekade ligudi ngo first half second half ubona ukuthi useqala ukushoda ngestrike ngangazi noma i-technical team yakhe ne engekho good noma yini second half yona ebiba inkinga but i-first half mfethu ububona bisho ukunquma nge-first half yabona bebekwazi ukusebenzisa ama critical phase egame yes umuntu ispeed futhi bane speed bebenaso umuntu ke oboshile iChiefs lapha egeja ilo to praise lo muntu loyo nje iChiefs mhlawumbe ngabe khona ama game ayiwa kodwa nawe usamncane usazokhula yesu usazokhula yeah but ithe mayiphela isizini ubesecisha ishintsha kancane irole yakhe ubesegudi busy nama assist into engike ngayinotice again bengasa sayona i-target man bese assist isikhathi esiningi yabo umbuzo uthi uNtseki ke yini azoyenza yena ngoba ebekhona ngokwami nje mangikutshela iqiniso hayi akazokwenza lutho vele ngeke ayiqede futhi le season ezayo u5 games imkhulu abekho happy yabona lapha sithi ushawa abalandeli ngomsindo wena abalandeli nje ukuthi bathole umsindo phela yebo banomsindo manje ukuthi hawu uNtseki wabekwa futhi awucoach kushaya abalandeli umuntu ozoqhubeka nokusebenza lapho uzwana wenzela umsindo yabo kwenza umsindo nje uzwane uvele khona aseqalelwa yenza so kungenza mhlawumbe isangaphindi iqhubeke lesizini ngoba lapha bekubangwa yabo iqiniso lithi njengamanje singakhuluma nje kuthiweni iPirate neSuperSport yewona ama main team azokwazi ukuthi aqhakaze Sundowns lapha phezulu indlela abaqede ngayo yes so thina masingabuka nebhola lethu leli kade silidlala but singa improve kuma-goal so ngeke ngathi kule top 4 ngoba uma nqoba mhlambe nje hayibo sayilapho ukhompela naye uhambile uye kuSwallows ayi uthi statement sakhe asikhiphile uthi ngeke akhulume kabi ngeSundowns ngoba
akazi mase kuthiwa ufuna ukubuyela kuSundowns in future. isona statement Yeah. hayi laba bakuhlaniphileke lo uyakushaya ke la ngomqondo mawuhlaniphile vela uyenzi lento yokulwa more especially nomuntu osebenze naye Yes. ngoba angam attack uRulani but ngeke am attack ngenxa ukuthi akazi ungenile ngikhona into engabahlanganisa ingakutshela ukuthi uyohlala emncoma noma enamaphuthu yomncoma uyohlala mfana emvuni. uhlanipheke kakhulu kodwa i-statement sakho uRulani isona esibacacisela ukuthi kube nomanqoba kufuna bahambe Uthini? ngoba uthe uRulani ufuna ukusebenza yedwa uyaphela so iSundowns inkinga la iqala khona iqala ekutheni laba bebesenonyaka i-contract ngiyakhumbula. so kumele bashaye nonyaka wonke Isho njalo iSundowns. Yayisho njalo. Iphendula uRulani. kushuthi ngeke ikwazi ukubanika nemali ukuthi bahambe baxoxe abaqede nje i-contract yabo kushuthi ngeke bakwazi Hambile kuSteve. yeah im-approach iliswalosi uSteve unebhola elihleke uzocompete ngeSuper Yasha Sport kodwa imabhida. Hayi, Yasha vele- imabhida. Ayingqongqanga imabhida ekuChiefs. Hayi, phela- phela lapha phela iChiefs akuyona noma yiphi team akuyona iMarumo Gallants noma iReal AM yanenza ukukhumbula kahle leyanto ngoba yenziwa uThixo exactly into eyenziwayo iyenza iChiefs yenzeka nakuThixo Ole. uKhompela wathi efika ethatha wadlala wonke ama-final ayibhekene nawo Yes. same applies nakuThixo wathi eqala ethatha wadlala 4 ama-final akabuyanga naneyodwa yeah uThixo so same thing nakuSteve but into eyayisishaya uSteve ukuthi going forward next game wenze njani ayikodwa ibhola lakhe season. lalilihle bafethu singathini isithini lalilihle kwase kudinga ipatience yabalandeli kuphela Abalandeli. exactly lento eyenzeka kubani uPitso mfethu uyiexample eright ngoba naye akuzange kuhambe kahle eqala Ama-season aba mangakhi? ngiyona team enkulu Sundowns yabo makuthi ya kona ke ngiyona team enkulu Sundowns banemali Ikhushulo ukuthi hayi ukuthi Ishoda team inemali ngabalandeli, yeah. umphathi unemali unemali leya team Umphathi, yashoda team ngabalandeli kuba inabalandeli uPitso engeyabuyela egroundini kuba inabalandeli ngempela same thing yenzeka kuKhompela nakoRulani kuba kuthiwa kunabalandeli abafaka ipressure babeyifaka ipressure abalandeli beSundowns but babenganele thina uRulani yazi wayeshawa yini abahlule ukugcwalisa iherigwala kwagcwala ipresident yodwa ngala kwasala nje ku-empty hayi ngeke mfethu hayi yona bahlule ngokugcwalisa istadium sabo bahlule ukusigcwalisa bengena mahala kade bedlala iCAF kwangenwa mahala wathi wabona iskip esiyela sabahlula Kuthiwa masiyelo NC. yafika iPirate ngefinal yasigcwalisa Ilofthasa. Shout sold out yabo Dlala nesikhukhulu. yes hayi eOrlando le Epitoli. kodwa lento ngisho ukuthi iSundowns yashoda ngabalandeli noPitso izomxosha Yeah. same thing nala uKhompela wahambe imidlalo ewu3 ngasayidlalanga na kwiPirates kwenzeka same thing nakuThinkla uThinkla wayengeke sabuyela ngesizini elandelayo because abalandeli base bekucacisile ukuthi abasamdingi Kwasekona so ke. uyazi ke yena abalandeli beChiefs nePirates mabengakudingi base bengadingi Mawuhluleka singene nozwani bake ground. bathi kumthinti shoot makuthiwa uyabuya kule season iwoningi leya makubuka kule season hayi mhlambe ngezingakhala Kodwa manje uma uthi basazoqhubeka yena uZwane. Mina ngibona ukuthi icareer yaZwane iChiefs ibeke engcupheni. Ngoba after 10 games even ama stakeholders esefakwa ingcindezi yabalandeli ukuthi abayidingi le technical team ekhona eqenjini bawophoqeleka ukuthi uZwane bamkhomba indlela ngoba demo ebakhona demo abalandeli inhliziyo zibancane ngoba kubagcina kuxoshwa kasani into ejwayele ukwenzeka ebholeni le yes Ncothu abamehlisile bamnyisa ku-division encane kade ukhona ngocoach uthi afike la bekubangwa leyo nto ukuthi iChiefs bengafuna ukudedela uZwane sizwile futhi nathi ukubuka kwami Vele. bafethu sizwile sesiyazi uZwane bakhandile abadlali beChiefs baningi abakhona abakhandile nabadlali abaphesheya njengamanje abenze uZwane yes sinabadlali ekuthenjelwe kubona kwiChiefs abakhe uZwane yabo lento ikutshela ukuthini lento ikutshela ukuthi bayabona mhlawumbe uZwane nepotential but ke bathola umuntu orong ongamsiza because bona ngokwabo bebethi bafuna ukuthatha uNabi ubekwe technical team nje lo ababa wahluleka ebekhona still kusayi team eyodwa la kusayi hayi ukuthi musho ngisho scout
which Chiefs Technical Chiefs director. bese bekuyi technical Technical Chiefs Eh. kade efika kulo 2 years lo ushoyo wayeqashwe as a technical band director Technical director. So, Irole yabona efana ukuthi- no Trotmlord. yabo Yabo ukuthi kusho Trotmlord ukuthi kahle kahle uSantam. kusajikeleza i-team bamthatha nje bamsondeza la manje ukuthi akabe la eceleni Afana kwakhe ne-ANC phela Chiefs. yazi selapho ngase sengikhulumela kuye kuseceleni Yeah. ngihlala ngizwa abantu nje asila eMaritzburg bekhala ngeMaritzburg ukuthi hayi la eMaritzburg nje hayi ziyabuya ani ngixoxele yini le kuthiwa ziyabuya yona ngoba mina ngihlala la kodwa khona izinto engingazazi mhlawumbe Ayikho into engenzeki. Angani kusanda ukuthola. bathi ngobumnandi mhlawumbe Ayikho into like, engenzeki. babodwa abantu bayasaba babodwa izwe layo yona Aphela ama-rules iMaritzburg idolobha elikhulu kunawo wonke amadolobha eKZN, icapital city. Wonke ama head officer ama department akhona ala eMaritzburg. City Hall. Ngisho City Hall iyona enkulu le eMaritzburg. iParliament laseKZN lila. so Ama-club njalo amakhulu, ama club lo Grove. yeah njalo ithi ndayisa Anda ziyawo iFlorida akasinayo kodwa la ziyakhipha. Imbali sudo ipolice station. Ama-police station. Manje umuntu emali esithi water. dala ngiyakhumbula namanje sekwenza Ngibana idutshulwa abantu esithi. Yezwa. Futhi bekubanga inqina kufumo. Ezwa. njengoba kuthiwa kunengane ekade itholakala ifile nje lapha phezulu Ujabu Ndlovu umuntu commercial uJabu Ndlovu Loop Street uLoop Street ayethola angazi kuthiwa ngasemaphoyiseni futhi Futhi senzeka ngasizwa sixoxa abantu abaqhamuka kogoli. Khona la ngisho ukuthi khona members enze ngithi ngibase sweet water. Baxoxa story se umuntu wayicuyiwe wakhishwa amehlo ngicamsenzeka ngakamadlala ngase sidala ngiyasikhumbula Zona ngicanga zonke lezo zinto izona phela ya ngiyasikhumbula ke leso zona. thina simele usithotha nemba Nemba. izona ke indawo ezisimele Kodwa phela uma ubheka izona ndawo ezinkulu ke eziyamalokishi amakhulu thina isidotha. siseMaritzburg sisabuke edambuza Kanti izinto zenzeka la. ya kodwa le yokubula kwengane ayikhulunywa kakhulu ngizwe nje idlula akuhlelwi kakhulu kuyona Ingane hayi uthibule ukuthi ilahliwe kodwa khulunywa kakhulu ngayo hayi kanti itholakala iyona into engifuna sikhulume ngayo ukuthi kunezinto la ezenziwa amajidi noma amadoda isindo sakhona siyancishiswa mangabe yenziwa umuntu esifazane mayenziwa umuntu esifazane kuba sengazi ukuthi bekufanele noma ubengeka vela yenze mhlawumbe ungenze ukuthi uhethekile ongenzeka ukuthi ulahle ubaba umntwana ongenze njalo kuhlale kufuneka isizathu yabo but izinto ezenziwa ithina ezamajida njengayo leyo kushaya umuntu esifazane ulotshe inkulu yabo libhekiwe icala manje. yes babhekile but thatha le yokubulawa ukuthatha ingane ayilaqaze lapha elentweni cabanga ingane encane esanda kuzalwa leyo Wanzi uyilahle wena ngitshela ukuthi uyilahlwe yimini le story yazi leso sikhuluma siyafana khona sitrenda ku Facebook ekuthiwa umfana ushaya ingane ukuthi cha mina wayishaya kusho ukuthi yanemvimbo ukuthi beyidonisise ubabwayo ingane uma wengane usepostile ngoba usebuka uyilanda ingane yadivakashile kubabwayo sebeyayitrendisa ayitrendiswa le yalobu olahla ingane lobu la ulahla ingane iyazitsho ukuthi ingachama urongo noma uhona ishaya ngamawala kodwa na imvimba yikho nzima kakhulu oleyobona ukuthi ebeyibulala eyomzana ayona imviwo ininabayo ngani iqala awumfana ibhungu nje mhlawumbe ungaphansi kwalo ungangobandile mhlawumbe hayi bekufanele angamthinti kakhulu cha umshanga isicathulo nje alright Sha. cha hayi uyasandila silungiseke lento lengane angisho ukuthi umshayelo ukhonza ukushaya ukuthi amhlukumeze ya ngiyayibona mhlawumbe umdonisisile wathi hayi ubamba nje ukuthi ungaphindi njengoba kanti uzoshaya ilanda umama kanti umama uzoshaya ilanda mefica usefica imvimbo mhlawumbe sengathi indaba ya no hayi iyazwakala masilokhuzana sizama ukuthi siphendule la inkinga isekutheni into eyenza umuntu wesilisa ingaveleli into yakhe noma ivelele kakhulu into ayenzayo noma lo wesifazane emenza into kube sengathi yona
akufunakali noma ayigqami kangako sure indaba isekutheni kunale term le abakebiza ngefeminism ifeminism ila kuyabantu besifazane bakhe ithimba thizeni bevula umshini abangawusebenzisa ukuthi babe ngaphezulu kwamakhanda amadoda so iyona into le abazoyisebenzisa ukuthi iyona ezobenza bethi thina sasicindezelekile siyabantu besifazane sesifuna manje nathi ukuze sikwazi ukuthi sibe semathubeni akekho umuntu wesifazane eSouth Africa oyokhulunywa kabi ngoba iSouth Africa isupporta ifeminism yeah iAU isupporta ifeminism wonke ama-summit akhona lawa okubuswa kwemhlaba asupport ifeminism la ithi nikeza umuntu wesifazane 60% chance umuntu wesilisa umnike 40 ngoba vele umuntu wesifazane ebecindezelekile so kuyohlale kukhona leyo nto ukuthi umuntu wesilisa uwrong bakhe uyovezwa kakhulu ngoba sifuna ukuthi umuntu wesifazane ayithathe indawo yomuntu wesilisa yona into so kahle mawubheka yonke lento iphushwelani ngoba abantu besifazane ekhathini eningi kwi leadership ba right yes kodwa somehow kunekhathi labo bebakusebenzise khona imizwa kakhulu more than ingqondo yabo uthola ukuthi mayixabene nawe anibangi kuphela indaba zokuthi niphikisana emithingini hayi wena umfune usuyamzona uyameya ngoba umuntu esifazane hayi ngoba uphikisa ukuthi amaphuzu akhe kulomhlangano awekho right yes uphikisa ukuthi owesifazane ulwa nokuthi ungowesifazane ekuvezeni lo ukuthi i-apartheid system kwakuyisystem eyayikhipha amadoda emakhaya yeah uma isingasekho i-apartheid system sekuwukuthi amadoda ngoba sesemakhaya asikhipha umfazi khona ubudoda so manje asike sivesibahlukanise bendawonye ile two divide and rule yes ngoba iqiniso lithi masihleli ndawonye unamandla amaningi nawe wesifazane sengincishiswa amandla mina ngindoda vela asizuzwa ngoba indoda vele iyakuthanda hayi ukuthi iyakuthanda kuyineje khona intombazane eyayiposta lento ku TikTok ithi mangabe kuthiwa uzela ingane yomfana kufanele kube lula kuwena ukuthi ugane ngoba moyikhulisa full time leyo ngane ingahlali nogogo ihlala nawe full time ngoba ingane yomfana iqali iba indodingi incane ithi yona ayilidli rice sikhuluma ngane na 6 ithi ayiludli cha ukuthi kufuneka wena umama upheka uphuthu uyabona ikhetha ukuthi yona ayikwenza u1 2 3 ibe nesikhwele kuma wayo ukuthi uya kumuntu wesilisa ngame yami iyangigolozela ngisayithinta ekhaya yazi ithatha kare ngiboneke nje umfana ethi hawu awungeke mawungiqabule yabona ngamane ekhuluma ukuthi ngihamba ngohlala khona ehostel kunokuthi ungiqabule uyabona ke usikhuluma umuntu ono 7 lapho 7 8 so leyo nto isho ukuthi umuntu wesilisa nje uhlale umholi esuka phansi emncane yes imvelo yakhe so manje bona sebefuna ukuthi ke nalo wesifazana akabe umholi yasihlukanisa ke siyindle eminyama siyaxovana siyindle ngoba ama-Afrika nje ngokokudalwa umuntu wesifazane ufanele athobele unganyuka uyele empela ko-Egypt kunjalo nje umuntu wesifazane uthobele indaba lapho ke abekho ngisho amaphalamende lapho kunzima ukuthi obe sephalamende mangathiwa angeke ingeneke indaba zoba no-AU labo ngeke bangeneke lapho ukuthi ayomelizwe umfazi amelizwe ngeke abavumi so inkinga ekhona ile ukuthi abelungu basayisebenzisa le apartheid system noma sebeyisebenzisa in a more advanced way ukuthi uma umuntu omnyama afunda mase masufundile ufaka izibuko bese uyazimela ube sicwicwici usumlungu lapho usuphila stadium apartheid le abantu vele abathanda ukufunda woba abantu besifazane thina sifuna ukusebenza nje asijahi asinandaba nokufunda ingqondo zethu vele technical so base ngoba vele bakuthanda ukufunda la kwathiwa baye esikoleni bafunda so mabefunda emva lokho bese kuthiwa ke usungayimela awusamdinga umuntu wesilisa ethize wakho yes umuphi umama oyowakha umuzi nayiphi indoda enalo umqondo abuye nawe esikoleni ukuthi awumdingi umuntu wesilisa umuphi umuzi azowakha ngoba umshado udinga ukuthi imfundo yakho uyithatha uyibeke eceleni uthi ungafundi indoda yakhe ingafundile wena ufundile uyithanda kubo
uye angithi uyabona abaspreada kuyikandla leyo ukuthi indoda ithi ibuye emsebenzini lihlale phansi ifunda iphepha unkosikazi ahambe ebuya bo2 emsebenzini ehambe yopheka kuyiphi umhlaba ngoba thina lo siphila kuona sikhuliswa abantu abakhulela emakhaya but bebasiza abafazi babo impela kunjalo sikhuluma ngobaba thina uthola ukuthi noma ngakuthiwa akayi emabhodweni but khona enye into azoyenza khona into azonzisise but mase beyidayisa ku social media kuthiwa obaba mabebuya bona bafunda amaphepha ufunda iphepha ubaba kodwa abasasho ukuthi utshani kuclean egcekeni uliclean igceke uyabheka upende la yonke umama maye enenkinga estofu ubiza ubaba umemeza ubaba abakubali konke lokho even ekseni ingane yesi mhlawumbe uyavuka lo ayigeze but uthola ukuthi mase kufuneka hanjiswe isikhwezi hamba noma ubaba okuvuka eqala wabeka amanzi ngebhodo yebo elikhulu wavula istofu ayikhulunywa ukele kuthiwa hayi thina siyalala thina mawungena u8 uyalala ulinda umama avuka phe abeka amanzi yabona phase parish yageza ingane wena uvuka usiyogeza uhamba udla bese sekufanele isikhaftini usuyahamba kanti yebo lo mhlaba usho ngoba lo mina le ngikwaziyo mina lo ngiphile kuona amakhaya esiphila kukho njalo mina ngiyazi leyo nto leyo obaba sazi thina obaba othola ukuthi indoda iyawasha umama uyawasha iyasuka yomnekisa angikhulumi ngobaba mina vele othola ukuthi uhlale ngekho ekhaya yabo engekho ukhishwe yini ngoba phela imisebenzi yayisikhipha yokuthi isambe siguli siyosebenzela abelungu abasicindezela ukuze ngibuye ngizokondla lo mama yona imisebenzi yayisikhipha thina sihamba so2 ekseni sibuye entamba masifunda iphepha hayi kodwa phela egcineni kuyafuneka ukuthi ngeke ekhona umama ngibange naye uqobo anyanyisa njengoba engeke abange nami kuthiwa sibe nama game ngeke ayishintshe clue kodwa ekuphekeni bayakuthiwa ngoba into yenze kanjalo sibe nama game leyo nto sebengayenza kodwa emakhaya esikhule kusona sazi ukuthi abantu besifazane ibona abanesineke sebo hayi ukuthi bayalithanda into ngangayisho ke lento ukuthi cha asifuni thina laba abazotshelwa ithinta abapheke sifuna laba abakuthandayo kuphela umuntu othandayo unama recipe umuntu othandayo ukuthi ikuyena lento asifuni leso mfundisa okuzoba umsebenzi hayi ngeke bafowethu meboyila amaqanda ku rice hayibo abenzi bengaka hayi ngeke hey sivale la nali iphoyisa bo la adubulani kahle ladutshula usibusiso zikalala loyo usebenzela iJohannesburg Metropolice Department bayibiza le JMPD udutshulwa yiphoyisa eli SAPS amagama wakaphumi uma likhuluma leli phoyisa lithi ebengaplan ukumbulala ebeplan ukumparalyze usho njalo ngenxa ukuthi ubephethe isibhamu bengeke amshaya ngenhlamveko ngoba ubevele naye amile naye uthi emechaza uthi kube wayisusa imoto lapha ebezomdubula lo amathuba amaningi nanokuthi mayifuna ukumkhiphela ngaphandle bemkhiphelelana ngaphandle yes yena uthi self defense uvele umuphi lo ongaphakathi hayi mina ngokwamvela uright lo ngashiyo nje kuthiwa yebo umphefumulo womuntu uphumile kodwa ubuqhwaga sometimes buye kube ingozi nje hayi umsizwa abuyinkinga ngoba ngazi ukuthi isibhamu osiphethe ngesandla ungibiza ngaphandle ungibizela sho into bemdonsa futhi hayi uthi bembiza nje etsondelo bemdonsa kwasiza lo beme phambi emotweni kanje lo beme emotweni nawa wathola umbambatho ngani uma impama noma yini le kodwa futhi ukukhumbula inkulumo yakhe uzikalala ukuthi uthini uthi uthe uzongidubula khiphe sakho kushuthi bake babanga before uma bechaza uspokesperson ngesonto emncwabeni ngoba ngawubuka lapha endabeni kwi-newsroom uma echaza uspokesperson bawuxolani fifi yini uthi kusolakala ngathi lo uphoyisa lo dubula omunye wayemblockile kubangwani ngoba babese Bramfontein kwindawo yokuphuza kuyona waye umblock kwiparking kanti kubangwe parking buka lo eblock eBM lalomjito ebovu futhi le moto emhlophe yayiblockelo futhi ngesikhathi besakhuluma lo uphoyisa SAPS wamthembisa ukumbulala lo wasuka wawulanda isibhamu sakhe ngoba eselokho embiza ke ethozana uzongibulala uchaza kanjalo uspokesperson wale maphoyisa lade wasebenzela usibusiso zikalala lo hayi kodwa ke le ngoba inabufakazi le ukuthi wamthembisa ukumbulala hayi angani lokho ukususe enkulumeni yakhe emethe ngani uthe uzongibulala ngoba uthe unasi isibhamu nawe
asazi kodwa phela noma leyo nto iyayenzeka same time ngesikhathi bexabana la yabo no ba angani phela babheka inkulumo yakhe yeah lo uphuma silo la kodwa ngoba yabo umndeni mayisemi kanje ila msha khona ngoba ila iseyingozi vele ke lapho umndeni uyazama hayi no usuyazama umndeni ukusho ukuthi umuntu vele olungile mawonile nje bahlale bezokudefend emndenini into engekho bahlale bezokudefend kuba nje ukuba uqina yabona uqina lokho akwenza okazikalala cha kwaba uqina nje hey waba njani ngoba manje aliphelanga ihour kunale argument usesho ushonile akasekho ungcwatshiwe kunani kubuyele emotweni yabo noma ungaphethe lutho yabo ngoba nawe ungeke uphume umuntu ephethe isibhamu ukukhipha isibhamu nawe uhlome ngoba wazi kuphuziwe la kwase kumande ekseni kwakumande intatha yabo beqeda ukudla ibhona amagreen amankwebevu babeqeda ukushaya ibhona amagreen amankwebevu uboniwe utshwala utshwala nje ibhona amagreen wazi ngani wena ukuthi ibhona amagreen cha phela babe seclubini uyacabanga babe seclubini eBramfontein ibhona amagreen alazi ibhona amagreen hayi ukuthi igama lo hlobo latshwala babeliphuza utshwala awubale kwasho njalo uLeon Gobert uthi ekhwatha abavele balimosha item kade limnandi yonke ivale hayi uyazi izimosheke idadi imnandi balithatha amawala ifana lento yamqapheli thatha amaqhapheshi ivale hayi cha siyabona bafowethu sibonge kakhulu besihlahlelela nje lezi zinto lezi ezembili ezintathu siyathemba ukuthi nawe uzoyibuka ngeso lakho bese uyasitshela ukuthi ucabangani kulezi zinto besikhuluma ngazo akukho kutheni akekho umuntu ohlaselwayo noma mhlambe esithi samkulwa naye cha siyalikhulumela nje ngoba sinelungelo lokukhuluma sabalekela nesikole ke thina into esikwazi ukuyenza ukukhuluma kuphela so ndaba sikwazi ukukhuluma okuye nokuyayi Tsika awuvalelise mfowethu hayi siyabonga kakhulu kuba ingxenye yohlelo siyakuthokozela ukuba khona la ekhaya sithembe bazosilandela uhlelo basifollow basubscribe ikhulu into kaNkuluNkulu yes ayike sharp